talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Lalela indaba ekakasini sesingena ke kuindaba yesintu njalo mangabe kusuku ngolwesithathu siye sivulele nje ingcingo sikhulume nama experts ethu ngeindaba zethu zesintu size sihlolele nabantu khona la but ke namhlanje ngoba ulwesithathu lokuqala kuAugust nginama experts akhona la ingakha and asina topic sivulele nje ingcingo sokuthi ungabuza noma yini ufuna ukuthi ke uyibuze sinama guest ethu ke we have umlekeleli banjwa uyi author naye isazi sesintu sikumkola khathini kwinto ezothi siphinde sihlangane futhi kwathi ngithi kunina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasamanxulume sibekelana angibingelele kuwe sohlaza ngiphinde ngibingelele kuza kwethu esihamba naye ngibingelele nje umhlaba wonke siyabonga loza kwethu kakhuluma ngaye umbanjwa uxolani mtshali mlawethu somkajaza ngiyabingelela kuwena mfowethu ngibingelele ubafowethu esinabo la e-studio ngibingelele nakena ukhathini bese ngibingelela kakhulu kubalaleli bohlelo nabathandi bohlelo kuyinxa zonke zomhlaba siyabona into beningayazi madoda eyokuthi ohlabangani bawosibari la kumina ngoba sabona isihloko esihle lapha komagalela wena mantshinga nginazi kahle akase njengengonyama that's all ohlabangana namhlophe la sure no bafethu siyabonga kakhulu sigagasi laba awards sihlabene ngawo aze aba mathathu abamabili kwindaba bese ngesikwenze lokho ngumlaleli wethu phela ngoba uye ohlabene ngisho njalo nani ke nomsebenzi omkhulu eniwenzayo kulona hlelo ke lendaba siyabonga madoda ayizinhle kakhulu sohlaza lezo ndaba zinhle kakhulu engathi nje ngaqhubeka njalo siyabonga kakhulu yeah alright inamba yethu ke izothi 031-537-3000 ngizoyiphinda 031-537-3000 iyona ke esikhuluma namhlanje indaba ke yesintu mhlawumbe manje la kuwena emlekeleli usuze wabhalana nencwadi ngezinto ethinta isintu nanokuthi ke senziwa kanjani now that singene kuAugust okuyinyanga yabantu besifazane ikhona leyo nto yokuthi isintu umuntu wesifazane simbeka kude kangangokuthi nje uyeuzo even abanye abantu bethi umuntu wesifazane akangeni la akumele umuntu wesifazane enze ukuthi nokuthi njalo ziningi ibonelo niyazazi ezinye zokuthi mayisesikhathini kunjani kukhona leyo nto yokuthi umuntu wesifazane isintu simbukela phansi kwesinye isikhathi uthathwa njengengane uphendula uthini lapho sohlaza asiyibeke kanje lento ukuthi umuntu wesifazane ngale kokuthi mhlambe isintu simbukela phansi cha asimbukeli phansi umuntu wesifazane isintu kodwa siyamhlonipha kakhulu yes ngoba nakuba kuthiwa isintu sithi uma umuntu wesifazane esensukwini zakhe kufanele ukuthi athintele indodo okuthile noma kufanele ukuthi ahamba ayekongena isibayeni kufanele enze izinto ezithile yes lokho kukodwa kukumhlonipha nokuhlonipha leso simo asuke ebhekene naso ngaso leso sikhathi ngoba uma umuntu wesifazane esensukwini zakhe thina simthatha njenganomuntu ogulayo umuntu uma egula akufanele ukuthi athinte izinto eziningi kodwa kufanele ukuthi ahlale ukuze hayi ukuthi ngoba nakhe ebukelwa phansi okay hayi ngoba nakho ukuthi ebukelwa phansi ngokwesintu sethu umuntu wesifazane uyahlonishwa kakhulu futhi uyaziswa ukuthi umuntu wesifazane mkhulu uzokhumbula sohlaza ukuthi kukhona isisho esithi okuhlula amadoda kuyabikwa all right no yezwakala siqhubeka neconversation yethu inamba ngikutshelile kombe 031-537-3000 ngizoyiphinda 031-537-3000 and sikhona ke nakuzona inkundla zokuxhumana on Facebook nje i-page lethi Indaba with Alex and unga Twitter futhi mawuthanda @Alex Mthiyane usuyikhavile bazofuna kabalaleli babuze ngabakubuzayo ithi ngifake wona lana emagalela sesikhathini manje la uthola khona ukuthi ukwenzeka kwezinto akusenzeki ngendlela ebekwenzeka ngayo ngoba sihlala emalokishini ko 4 room abantu bahlala emaflatini so leyo nto ichazaneke umuntu akakwazi ukuthi angenza le ndawo ahlala kuyona ibe umsamo kufuneka aze aye ku rondo le phansi enqutshini emakhaya la ezalwa khona magalela sohlaza engicabanga ukuthi izinto eziningi sesazithatha angazi ngizokubeka kanjani ngolimo oluzokwenza ukuthi umuntu angazizwe ephoxeka kodwa
kukhona izinto ezake zithi uma ngabe ufuna ukwenza into bese kuthiwa yikho indawo njengekhaya. Izinto beziba right kanjalo mangabe ngixakeka ngisesilungwini bengibuyele ekhaya but ikhaya lispoilwe yini noma lilinyazwe yini ukuthi libe nesiqi. Lilinyazwe ukuthi masihlele ngaphakathi ekhaya sihlule ukunderstand ukuthi yini ekhaya. One ngizobeka nje mangabe ukuthi kunodadewethu ekhaya kusele mina. Ngicina sengibaqhoshela ngalokhu kokuthi ekhaya yimi ngishaya u5 akekho umuntu okufuneka enze into ethile. Kodwa uma ngabe ngingalenza ikhaya kube indawo ehlala ikhululekile odadewethu bangabuya esilungwini nasemafletini bazokwenza izinto ezidingeka ekhaya emva kwalokho babuyele bayohlala esilungwini ngenkululeko. 2 bese kuba khona lokho ukuthi nayo lento yokwenza isintu. Yes. Kwangesinto kayenziwa unoma ubani. Ikhaya beliba neleader yalo ukuthi ubani okufuneka enze izinto ngokulidwa ekhaya. Sifuna ukulidwa sonke. So ke ukungezwani kwabantu ekhaya ikhona ukulidela ukuthi wonke umuntu abeseyibona into ethila ngazenzela yena. Then ngibuye ke ngize la elokhunjeni efletini ke le osho khona ngokombuzo. Indawo noma yipi ekhona yibala ekhaya. Khona indawo oya ukuthi la ngiyithatha njengesibaya ebaleni kuyibala. Bese ukuthi kwakuli flat lelo indawo lenozothi prayer mhlambe place yami lena uma ngabe ukuthi indawo yami yokukhuleka le. Then leyo ndawo kusungayithatha njengendawo yakhe engcwele ukuthi wenza izinto zakho zobungcwele kuyona. Oh okay. So uphendulekileke kuthena umsamo akudingi ukuthi kuze kube uround lemakhaya lapho la ukhona usilalele nje from eKhathar lapho la ukhona emazweni umsamo abakhona lapha bami bula ila ngizizwa ngibiza kahle zonke izinto zami khona ngizwa kahle angithatha ke nango uVumani Nzimande ephone from a great town usekakaseni Vumani. Yebo kodwa ngiyafela siphilile wena hayi sikhona mfowethu. Yes. Cha ake ngibuze mfowethu umbuzo ngokhulu bese ngicabanga ukuthi lo mbuzo engizobuza mfowethu umayelana naso isintu. Ngithi ake ngibuze lapho uAlex ngempophomo ukuthi indawo ethi impophoma leyo ndawo ibaluleke ngani? Yini le imfihlo etholakala endaweni yasempophomeni ongawube mawungene kuyona impophomo uthola ukuthi iyenzeke empilweni yakho ngale nje ukuthi mhlambe kuyobhabhatiswa abantu mangizosengiyengenele empophomeni yini le ejulile etholakala empophomeni noma ezalayo empilweni yakho ngesimo sokuthi ungene endaweni ethi impophomo. Ngiyabonga ukuthi lo mbuzo phela. No ngikuzwele bhuti. Mlekelele. Yeah. Asibonge kakhulu Sohlaza umbuzo muhle kakhulu umne wethu awubuzayo. Ubuza indaba empophomo indaba enkulu kakhulu. Asikubeke Sohlaza kucace ukuthi okokuqala kunako konke akubona bonke abantu ithongo labo elobabizela empophomeni. Akubona bonke abantu ithongo labo elobabizela emanzini. Empophomeni Sohlaza into eyenziwa khona ukuphakamisa isithunywa sakho wena njenganomuntu uma unesithunywa. Uphinde futhi uhambe uye kodhlambulula okanye uhlambulula abantu bakho abadala ekwabantu abakwembethe egazini. Okay. Kuningi ke Sohlaza okwenziwayo khona empophomeni okunye okwenziwa belaphi bendabuko. Ukwenza izinto ezithile ngeke ngangena kuzona ngizogxila kuloko mina engikwaziyo ukuthi umuntu mehambe empophomeni uya ngenhloso yokuhlambulula yena okanye ahlambulula ithongo lakhe okanye aphakamisa isithunywa esikuyena ukuze sikwazi ukuthi siphakame kuye simnikeze namandla. Okay. Ngikhola uphendulekile Vumani. Empeleni usinike homework. Enye yezinto ezenzeka kulolu hlelo ama topic amaningi amanye siwathola khona la. Njengoba namhlanje sine open line nje sesoke siyenze ibe itopic yanda. Sinoxolani Mtshali sibe nomlekeleli wokwambanjwa. Nawe ke uyipart of uhlelo ungazishiyi ngaphandle unga Twitter @AlexMthiyane na ku Instagram noma uye kuleli page le ku Facebook elithi Indaba with Alex. I-hashtag ithi Indaba. Inamba ithi 031 537 3000. Ngisenqothu nami Mxolisi sawubona. Yebo sawubona. Siyakumukela ohlelweni. Ngibingelele no baba. Ngisacela ukubuza lapho baba nginenkinga la ukuthi ekhaya sekusuke kwashona abantu kakhulu. Ma beshona labantu isibongo esibizwa ekhaya isibongo sika baba kodwa ubaba akukho akwenza lapha ekhaya umuzi wakhiwa umama oqhwa ngobaba. Manje ngingathola iphupho lapho umuntu engitshela ukuthi bonke labantu kusafane ngageze kimi ngezathu sokuthi into ebiyenziwa lapha ekhaya akukho nokodwa obekwamukeleka. Manje ngicela ukubuza lapho bobaba ukuthi uma ngabe ngifuna ukwenza leyo nto kufanele ngenze kanjani? Okay. Umbanjwa.
Sohlaza umbuzo lomne wethu awubekayo ucacile kakhulu. Yes. Isibonakaliso sakhe isona kokuqala kumele ukuthi asilandele ngoba isibonakaliso sakhe inkulumo esuka kubantu bakuba abadala. Kubalekile ukuthi inkulumo eshiwa abantu abadala bese uyithathele izinyathelo. Njengoba nje ubaba wakhe engenzanga lutho komalume bakhe, umuzi wakhe oma wakhe, lowo muzi umuzwa komalume bakhe. Kumele ukuthi bona bahlangane njenganezingane zalendoda le ekuyiyona ebazalayo. Bese kwenziwe into Sohlaza ezoba inhlambuluko ukuqala yomndeni kukhulunywe inhlambuluko yomlomo kuphela. La kuzokhulunywa khona ukuthi lo daba silungisa kanjani ngoba sihlala nobaba nomama kodwa umuzi wakhe womama labantu bobabili abacacile. Uma bengacacile lowo muzi ukhomba ukuthi umuzi wakomalume bakhe. Uma kuukuthi ubaba usakhona usadla amabele kufanele ukuthi bavumelane ukuthi kwenziwa njani ngalesimo salomuzi ngoba awukho ngaphansi kwegama lakhe ngoba wakhiwe umama wabo. Izinto ke zobe sezikwazi ukuthi zilunge lapha ngoba kofanele ukuthi makade sebefaka abantu abadala noma bengabafakile bazi kodwa bona ukuthi lo muzi umuzi wakomalume wabo akuwona umuzi wakubo ngoba kungenzeka ukuthi izinto zibabhedela nje mhlawumbe bafake abantu abadala bakubo kanti umuzi usohlangothi into yakomalume babo. Alright. Ukwindaba egagasini ngiyawathatha nama voice notes ungasali ngaphandle 078 934 2827. Mxolisi ngikhona uphendulekile. Sengithatha uWandile eNewcastle. Sekumukela Wandile. Futhi Alex kunjani but right kunjani kwena? Ngiyaphila kakhulu angibingele nako bhuti lapha e-studio ngoba bakulalele mfethu. Yes but umbuzo wami lo Alex but Alex nginenkinga la ngifuna ukubuza mayelana nomsamo because ngike ngathi ukuphuma kubantu laba abahlolayo ne so ngathola ukuthi umsamo uphambanisiwe ngandlela thizeni. So bengifuna nje ukwazi ukuthi mhlambe ngingakhona ukuthi ngiwulungise kanjani iziphi izinto zokuqala ekumele ngizenze mangiqala ngithi ngiyawulungisa. Yes mtshali. Noma ke ngingesiyo umlungisi wemsamo kodwa ke ngizomnika impendulo 8. Into yokuqala uma ngabe kuukuthi senza ikhaya ubani okufuneka ahlonze ikhaya ukuthi ikhaya kufuneka mina njengoxolana kwamtshali uma ngabe ngikhipha undodana wami ngimnikeza isibongo kunalezi zinto kwakuthiwa izinkatha ezazenziwa kuqala one ubuphuma nezinkatha ekhaya uhambe zazigcina zisekela izindiwo yabona ukuhamba lo lotshwala ukuthi libekwa phezulu kwezinkatha lezi ezibekwa lapha emsamo ekhaya then nendlo zobuyakha izobuyakhe lapha okufika kwahlatshwa khona isoyi kubika umuzi ukuthiwa ekhaya kuko Alex igama lalomuzi kusekujabuleni then la kuhlatshwe khona isoyi la wakha khona indlu abantu abadala then iqala lapha indaba ke then siyaqala ke into yokuthi wenzani wakha umuzi then ngesikhathi nakho umuzi ke kuzobe kukhona abantu abasuka nawe lapha ya bephethe noyindiwo nokhamba zotshwala nezinto ezodliwa lapha enxiweni la kuqada ukwakhiwa khona ngesikhathi makufika lapha kwenanywa kwenziwa zonke izinto seliyabikwa ke ekhaya kwenziwa zonke izinto seniyabafaka ke nabadala nisho yonke into kufuneka yenziwe la ekhaya ukuthi kwenziwana iqala kanjalo ke indaba ukuthi ke kwenzeka kanjani ke mhlambe makuthiwa umsamo sewubhedile sekungaba sekuthenini yini niyithandayo la ekhaya ukuthi yenzeke nenithanda ukuthi ingenzeke ngicela ukuqedela yilokho ukuthi yini niyithanda ukuthi yenzeke nenithanda ukuthi ingenzeke abantu kunezinto abangayinaka emzimbeni yabo mazenzeka uthola ukuthi uyeba ngikubekele nje isibonelo mawuke weba into lapha uyebe khona kufika la ekhaya kube khona into elimalayo la ekhaya wena mufika nento yokweba you don't notice ukuthi wena kunezinto ezilimalayo ngesikhathi ufika nento abangayidinga abantu bala ekhaya wena uzilimazela ikini nokuspoila umsamo wakini ukufika nezinto ezingalunganga ngaphansi kwekhaya izona ezikulimazela ekhaya othola ukuthi akudingi nenyanga kudinga wena ubehave kahle uxolise la ekhaya ulunga umsamo wasekhaya so ke usukhuluma nakulabantu abathola impahla lebilutho noma ngabe luhlobo luni njengoba abanye besale enkundleni siyaxolisa kubona kodwa abanye uthola ukuthi ekhaya kunakuvumeleka ukuthi wena ugange see okay si ku 031 537 3000 anonymous ashowe sawubona Mbona njani hayi siyaphila kunjani kwena sikhona sikhangana yes sir yebo umbuzo wami kahle kahle udinga futhi into esangincazela uma ke umama nobaba usuhlawulile umama noma begcina bengacacanga ngokusho kwencazelo kuthiwa lelo ngane kusuke sengiyakwabo
kangawuboko malume. Owami umbuzo uthi inkomo lezi esuke iqhamuke kubo baba womfana zibizwa zithiwa ezaya ekhaya uma bema ukuthi bayayisebenzisa nabaze khona izinto abazenza kuzo ngoba mawukuthi ubaba ugcina uyashona akacacanga and uthi sithi Zulu umntwana lo usengawuboko mama inkomo lezi ezilapha ya mawukuthi kwasekukhona nezelobo nezihlawulo kuphenduka kube ezani omalume mabeyisebenzisa bathi inkomo ezani bayithephi kanjani. All right, nanakezwakala. All right, Sohlaza umnewethu kubalekile ukuthi simtshele into eyisizathu esenza ukuthi kuthiwe ingane isasohlangothini la komalume bayo. Isizathu kuba ukuthi Sohlaza ayikakabibikho imbuzi ekhipha bona njengabantwana ibathathe okanye bacelele ukuthi ke manje abahambe bayisibongweni sakubo ngoba uzokhumbula ukuthi labantwana bazalelwe ekhaya. Uma bezalelwe ekhaya ubaba mhlambe walobola wabe sedlule emhlabeni bengakacaci nomama. Esimene esifana naleso kusuke kube kufanele ukuthi kube khona imbuzi ezobakhipha njengezingane, kube khona imbuzi ebamukelayo kubo esibongweni sakubo ukuze izinto zikwazi ukuthi ziphelele Sohlaza. Okay, uyaphenduleka bhuti? Ngiyaphenduleka Mthiyane sacela ukusalethe ngihlalela khona ukuthi kahle ubaba eshiye yonke into ezile. Usohlaza kusho ukuthi nje udinga imbuzi ukuthi ikhiphe komalume ukuthi esibongweni sako baba. Kunjalo kodwa nani ngaphambi kokuba niphume komalume kubalekile ukuthi kube khona into ethile ithongo la komalume enizolibonga ngayo ngoba uzokhumbula ukuthi nikhulele khona belinivikela linikhanyisela ninenzela konke. Akufanele ukuthi nivele nje kube ukuthi sekuzohlatshwa imbuzi ukuthi iphumane. Kumsebenzi wenu nina njengezingane ukuthi nibonge ethongweni la komalume ukuze lizonengama nakuba senilekini liqhubeke lenikhanyisela. Okay. Windaba kakasini umbanjwa lo akahambi yedwa umlekeleli sine expert yesintu nemvelaphi yethu uXolani wakamtshali. Inamba ithi 0315373000 asina topic namhlanje. Uraise noma yini ofisa ukuyiraise and ungasikhanyisela as well. Awufoni ukubuza nje ngakwazi nokuthi kube khona ke ozokwazi ukuthi ukhanyise uhlelo indaba yesintu. Thank you for watching us and ama comments lawa khona la ku YouTube ungasuggesta na kuyo le platform ukuthi yini ofisa sikhulume ngayo going forward. Ma guest yethu namhlanje asina topic sinomtshali kanye nombanjwa. Inamba 0315373000 and ungathumela ke ne WhatsApp mawuthumele voice note ku 0789342827. Nawumbuzo la ovela kubhudo kwaZungu. Ngalinyalelwa ingane yashona ingane. So ngase ngiyayigeza ke intombi uma wengane. Kuthe mase sihlukene. Ngoba sengikwenzile eqondene nami. Yena ke usisi lo usebhizi ufuna ke ngimsize nakokunye ngizokwenza kanjani lokho ngoba asisathandani. Mtshali. Umuntu abafana abantu mabesothandweni khona uthanda kakhulu khona uthanda ngendlela nje ukuthi mayise inqumile wathi uyaphuma kulesi sigaba uphumile. Kusho ukuthi usisi wayengakaneli. Noma kwakwenziwa ubhuti kwakumthokozisa. So ubhuti nje kufuneka kusho kusisi openly ukuthi no sisi mina njengoba sengaphuma asinike umunye ithuba na unike enye ingane ithuba osuphila nayo nikwazi ukuphila nayo niqhubeke. Okay. So angakwenza nje kahle lokho kungaliwa kungaxatshana. Na nje Mthiyane asike isidingo sokulwa manje noma manje kade nephila into esuke iphelile kusuke kuphela ukubambisana. Kodwa ukufiselana izinto ezinhle still nisuke safiselana izinto ezinhle. Niyezwakala. Nawo omunye ovela kunhlaka. Ngicela ukubuza ukuthi imiphi imigudu elandelwayo uma nifuna ukushintsha isibongo njengomndeni. Niphuma esibongweni somshado ongaphelelanga nibuyela esibongweni sakagogo. Umuntu ongaunderstand lo mbuzo ngizonika icontext. On this show kushiwo la kwathiwa uma abazali bakho bengacacanga kwapheleliswa wena uyingane yasekhakonina kwamalume so usebenzisa isibongo. Kuyenzeka ukuthi abanye ngenxa yokungazi bagcina basebenzise isibongo sakababa wakhe ebuba bengayiqedelanga imfanelo. Uma basebelenzileke lelo phutha ubuza lokho ke kutheni ke bazokwenza muphi umhibathu ukuthi babuyeleke esibongweni sakamalume. Ngisacela ukuthi before ukhathina ka uphendule lo mbuzo uzophendula but ngisafuna ukuqedela lokho abekade kukhuluma eqaleni.
kukhona imshado oyayenziwa ngobaba mangabe nginezingane ekhaya uthola ukuthi indodakazi yami ngiyabona ukuthi sizele izingane zine manje noma zinhlanu ngibiza usongajaza woza lapha mfana wami ngiyanibeka la niyakha nina nomkami nendodakazi yami niyakhani la vele senomndeni seniphelele mase ningakho kuyothi mhlazane kugane eyodwa ingane kini nebuyisa inkomo zami la ekhaya nilobona ilento kwathiwa amabheka ke lawo so ke ngiyobheka einganeni eziyozalwa bese ngikhokha ilobolo lika baba nginqandana ukuthi lo muntu mabe ngahlukana sebenengane ezo10 la ekhaya akekho umuntu ozothatha umuntu onengane ezo10 akube umndeni uphelele uhlale wakhe then lo muzi ke niyaqhubeka niphile vele isibusiso nasithola kubaba uyabona alright bewe indlela yokwenza just ucorrect nje hlabangani ungayithatha intombi nezingane ezo10 uyithatha impela nje uyilobole angithi kuthiwa ngengane ngayinye minus inkomo engaki akusho ukuthi yolobola inkomo akunayinkinga kasokajaza but into eyayilungiswa kakhulu la eganisana lenene ekwakwakhiwa ubuhlobo okwesibili bebale ichulusa nje izwa kahle impela yes okay uxola nemtshali mlekeleli Sohlaza umbuzo wakhe umne wethu loyo makumne wethu makudade wethu ngiyawuzwa kodwa ubucayi kakhulu akufanele ukuthi mase uphendula sivele siuphendule nje ngoba ukhuluma ngokuthi lesibongo lesi kade besisebenzisa azigcwele izinto hayo ukuthi akusona inhlobo kodwa kunezinto ezingaphelelisiwe angeke labo bantwana ukuthi ubaba elobolile ilobolo walikhipha lonke kube ukuthi sisothi ngoba kukhona izinto ezingaphelele bese sithi ababuyele komalume babo kufanele ukuthi kulunge lezo zinto ekuwukuthi azilungile ezenza ukuthi isibongo sabo singagcwali uma kuwukuthi ubaba wakhe nomama wakhe abacacile mhlamba basekhe emhlabeni kufanele ukuthi ke umcaco wabo ukwazi ukuthi upheleliswe uzokhumbula ukuthi ubaba unabo abafowabo ekuyibona bazokwazi ukuthi bamlungisele lo daba bese liyaphelela so iseluleko sakho esokuthi kunokuthi kubuyelwe emuva akulungiswe kuqedelwe lokho kwakungenziwanga kunjalo ngikuzwa kahle ngisethekwini now ngithatha uThabani Mbatha Thabani yebo ngiyajabula ngene gagasini jabula thina ngicela ukubuza lapho kubaba ukuthi ake ngithi thola umsebenzi mawufuna ukubonga umsebenzi wenze njani uthi ubonga ngani emsamo ufuna ukubonga kubantu abadala xola kuyashiyana ngoba kwezinye ibonga khona ibonga engayisebenzisa imbuzi khona ibonga ezingayisebenzisa isikaphu khona ibonga ezibona ukuthi kwenele mazibonga ngamajuba sokwathiwa inkukhu amajuba it's okay fine but ukubonga ake kusuke kumina ukuthi into ewele ezandleni zami ngiyibona inesisindo esingakanani uma ngaba amandla ami engahamba azayofika kunoma yini engizothi mangiyenzile ngithi ngiyathokoza ngengubona kwenzeka kumina then I can go as far as that point but uma ngabe kuukuthi umfowethu uthi yena kuthiwa mangabe kwenzeke ngokwembuzi noma ngokumyalelo wasekhaya kuyamenelisa noma kwenelisa abazali bakhe ekhaya noma labo bantu athi mayibonga ejabula kanye nabo bathi kwenele kulungile ngicabanga ukuthi kusuka othandweni ngoba ukubonga nje ukweleta umuntu la Mthia yebo baba I'm sure yakugculisa leyo hayi no ngiyachuliseka ngibonga kakhulu ngena nasegagasini manje wena lo thola isipani yes nini nini mfethu nje baqala August nje yes nje ngiqale nje ngawo umdloko no mfethu siyakubongela man so kuzoba yini kuzoba ola mthuthu noma uzowisa imbuzi ngizozama ukuthi ngibuze ngokungamandla ami ngakwazi ukubonga nanje imbuzi alright no kulungile mfethu siyabonga siyakubongela mfethu sure so sekungaba kuyena ukuthi asifake isiphandla noma cha hayi phela Sohlaza uma ukuthi uzabe imbuzi eyenzile kubalekile ukuthi isiphandla asifake ngoba lokho kubonga kwakhe khombisa ithongo ukuthi uyathokoza ngelimenzele kona kufanele ukuthi nalo uma selidlile bese lithola ithuba lokuthi limchawule alright shaye isiphandla esakho and then usirole size sifike la einkonyaneni ukuze abantu bangasiboni abantu bakwenza lokho singathatha nje kalula but ama pressures aba khona abefundisa abakwenzayo yebo ama pressure nje akhona ekutheni emsebenzini ngebe ngibone ngifaka isiphandla esontweni anginoke umuntu mina anginoke umuntu sikuthambi now eDana House eDana Hosi shosho Thami shosho butale uyizwile out in fact sekutheni kulesimo seCovid abantu beleywa off ngapha nangapha simbongela uthola umsebenzi
Sambongela kakhulu sambongela. Sure. No, butela ngifuna umhlahlandle la kahle kobaba lapho ngibingelele nje kakhulu. Ugogo wami wakana kuthola. Ugogo wakana? Kwasithole. Sure. Yeah. So uthe mayigana kasithole wagana. Waswathola uma kanti bayithola uma wami kanti ukhulele uyabona. Wakhuluma ekhulela khona lapho kwasithole, right? Wazala thina, wazalela khona kwasithole. Right? And then ekuhambeni kwesikhathi washona uma and then washona nogogo. Ulase laphela ikhaya kagogo sathi umalu. Oma kodwa ababethi mzala kumama. Yabona. Sakhulela lapho. Manje inkinga ke isishaya thina ke thina ingane zikamama. Sokufuneka lesa sibongo sakwasithole. Kuthiwa sizivusa. Kodwa thina nabafemina nabafowethu khona apho izala khona uyabona. Ibongo zobaba zikhona. Manje engifuna ukwazi ukuthi ke ngoba uma wazaleka lapha engasona wakwasithole. Right? Yeah. Thina siphila kanjani lesibongo sakwasithole? Okay. Ngicela ukuzwa koba. All right, Mbanjo. Sohlaza ukhuluma into ejulile umne wethu lo. Uthi umne wethu ugogo wakhe wafika ekhulelwe kaSithole. Angithi mne wethu usho njalo. Yebo, kunjalo. Umama wazalwa kodwa bathi akuyena wakaSithole kodwa manje kufunakala umuzi wakaSithole. Isiqiniseko umne wethu naso ngempela ukuthi umama akuyena wakaSithole. Hayi sisambisa basho nje into leyo. Abanye ke sithi masihamba besitshela ukuthi ke okay ngoba uma uzalelwe khona kaSithole nathi akhulela ukaSithole. So singamelwe idlozi la kaSithole. Ya ngoba mina wethu ngifuna siqale siyicubungule kahle leyo ukuthi ngempela umama wakho kwakungeyena wakaSithole ngoba singacabanga kanjalo ukuthi kwakungena wakaSithole kanti kwakuyena wakaSithole. Wezwa leyo nto ngoba isibongo sengane saziwa unini. Kodwa ke mina wethu esimene esifana naleso njengoba isibongo futhi esikhalayo ukuthi nina nifunakala kusona sakaSithole kumele ukuthi niqale nicubungule kahle lento nithole isiqiniseko sokuthi ngempela uma wenu kwakungeyena yini wakaSithole anqabo ukuthi lo wamuzi wakaSithole nivusa ngoba iwona muzi enikhulele kuona iwona muzi onethonge kade linisekela ekunenkinga yako nje ukuthi umama kuthiwa kuyena wakaSithole yiloko engifisa ukuthi nani nicubungule kahle singasheshi ukuthatha izinto othola ukuthi mhlambe siyazizwa kanti azilona iqiniso. All right. Okay. Ngisacela ubhuti njengakavali. Yes, kafushana nje Makalela. Okay. Umuzi kahle owakhiwayo la umuzi kaGogo. uGogo wayeshadile kaSithole. Bona bazovusa umuzi kaGogo. Angithi kunjalo bhuti. Yeah, kunjalo. Okwena uma nizovusa umuzi kaGogo it's okay well and done. Yeah. So mina bengizothi vusana umuzi kaGogo neyivale lapho. Lena yobuveza indlebe bukamama na yonke into ngeke nikwazi ukuyireverse futhi ngeke nikwazi ukuyishintsha. But the only yes, umuntu enizobe niwakho umuzi niubiza ngegama sakhi kwaGogo. Hayi, ilokho engifunayo ukuthokozisa. Siyabonga nathi. Ulalela indaba egagasini. It's 18:36. The show ikhona kuma platforms like YouTube. Thank you for watching and I do take my comments seriously even my questions and so ngawathumela it's like ukhuluma nje nathi and I need to thank you for the comments eswatholayo on YouTube even na kwi app. Asikaze sithole ehlambalazayo. So makhona into ongayithandi kuyobe qala ngawe. That's why ungeke uyibone message osibhalele yona because as soon as siyibona sizoyisusa so kuyobe qala ngawe. We appreciate the feedback and what suggest even ama topic kusukela la. Njalo ngolesithathu from 7 to 8. So namhlanje sikunikeza nje uwaya webhansela yokuthi ubuze noma yena ufuna ukuyibuza and ucontribute as well. Mawuthi silalela koqala namhlanje sinenqwaba yama topic amaningi sekusangena kuwena. I'm sure uzoyithola ekuthintayo nawe. Mawungaya nje kwi app, ungayidownloada for free ku Google Play na ku App Store. Kune app eGagasi FM search under Indaba kuma podcast uzothola lolu hlelo kusukela eqaleni namanye ama shows esike sawenza. We even have ama videos kuyona le app ungayichecka ke na ku Gagasi FM ku YouTube. My guest uXolani Mtshali kanye nomlekeleli wakwambanjwa. Seme respect now. Sabona Anonymous. Yebo sanibona phutale finja. Sikhona kunjani kwena? Ngiyaphila phutale finja nako baba. Yes mfethu bakulalele. Yebo ngicela ungamoshi bengicela ukuzala yabo baba ukuthi ngumuntu okhulele elokushini ongazi lutho ngento zesintu
ngithe ngimdala ke ekhaya kunenkinga kumuntu waphuma ubheke ngihlalela imqashikeni ngumangisibe umuntu omdala engaxoxa naye ngikwazi ukubona yonke into ungangokushilwa lezi efakela abantu imali ayibona manje ngifuna ukwazi ukuthi kuphi ubungozi engibhekene nabo lezi zinto engizibonayo izinto ngokwamina ziyangithusa Imaka uthi uyibona ndlelani mangilele ngibona yonke into. Okay, so umbuzo wakho uthi uyibuphi ubungozi balesiphiwo naso nabo mhlawumbe njengokuthi ingolala lezilwane ngiyayibona mhlawumbe ngibona ukuthi umsebenzi ezwenza azibacheli nabanye bazo ukuthi lo muntu asibona. Oh okay, yeah, ukuthi labo tokoloshe obabonayo bazo report ekutheni hey and then ubungozi ozoba khona yeah mlekeleli. Sohlaza into engiyibonayo kuyena umne wethu umuntu yena onesiphiwo wena Sohlaza masilalela indlela achaza ngayo. Yes. Umuntu onesiphiwe ngoba ukwazi ukubona izinto eziningi abantu abadala bamvezela izinto eziningi ezahlukene ezibungozi nezingebona ubungozi okungenzeka ukuthi isizathu esenza ukuthi abantu abadala bamvezele lezi zinto lezi azesabayo njengamanje bayafisa ukuthi ngelinye ilanga angalinga azifake kuzona njengekhuluma ukuthi ubona izilwane zabantu abathwele. Kubalekile ukuthi kena ke kube khona into azoyenza ukuthi leyo moya emihlaselayo Sohlaza ayilokivela ayisuse ngoba iyamethusa akasakwazi ukuthi alale ebusuku. Yeah, no ngiyakuzwa okuyikhona okumsabisa kakhulu ukuthi ngoba uyayibona lezi zilwane ngeke yini ziye kubanikazi bazo zibuye zibe ingozi kuyena uzoyifikela kanjani yena. Ake ngithi Sohlaza into okuqala nje ukubona izinto engabonwa ngabanye abantu lokho kusuke kukhuluma ukuthi emzimbeni wakho khona into strong abanye abantu abangenayo. It's either wena obona lezi zinto kuumsebenzi wakho uqina emandleni uhamba osiza abantu abahlushwa yilolo hlobo lwezinto. Oh okay. Oh so ufikelekile ngalokho nje for the fact ukuthi uyakwazi ukuyibona lezi zinto futhi azimenzi lutho then amandla anawo ayasabisa okwakhe kuba strong even if noma ngafika umuntu okuthi uhlushwa zilwane ambeka isandla nje amuthi lo muntu othola lenge xazululekelwa inkinga ngesizathu sakhe. Uyayizwa kuyisaba lento ungasabi. Uyayizwa leyo bot. Yebo uqinisele baba ngoba sengibese kusekuye kwafika ngishimazane egqoke ngiphuphe esuku egqoke inkomo yangigaqa yathi yabonga dathi ngakho nginje ingoba izandla zami ngiyithemba. That's manje baba mase khuluma indaba yesandla ngoba nomkhulu makuthanda mina kuphela kudinga umunye umuntu ezothandaza. Yeah. Amandla nje akuwena mfowethu musukwangabazi. Yes. Hayi kodwa ilwane ngezingenze lutho ngeba ngivula labantu abantu njengoba unamandla ngesikwenze lutho bhuti usuvela usihlulile kumanje for ukusibona abantu bengasiboni uyasihlula. Ngiyabonga baba uNkulunkulu anibusise. Siyabonga we anonymous. Yeah. Siwine ama-award kulolu hlelo and sihlale siwina so abalingani bethu bebethi asikwazi ukungawini ngoba vele sikhuluma nezinyanga kulolu hlelo sineyinyoka sikhona ilwane siyiphethe ziyavela ngalapha. Hayi vela masulele. Uzivela masulele. Yeah. Oh okay so usingakwazi mhlambe like zivele ubusubuye usitshele ukuthi uyibonile inhloboni yezilwane. Ngiyasaba ukutshela abantu ngitshela abantu inkinga ezinto ezokwenza ukwelana ngikhulu ngiyasaba. Kodwa uqina nje amandleni usiza abantu benkosi. Sure. Siyabonga mfethu sikufisela inhlanhla. Akubonga mina la. Okay. Yima bafethu sisinokuzwa nisho nithi kwesinye isikhathi abanye not bonke but abanye abantu abagangile kulaba bamanga bakwazi ukuyibona okay uxolani nesiphiwe singaka bengathi baya kwembula kanti baya intshontsha leyo nto so lo mjisa angaba kuleyo ncuphe leyo yini inkulu kakhulu incupha ngabakuyona okwakhe yabona nje khona umfana oke wahlala kwamtshale lapha ekhaya esitshela ngokuthi uma wakhe ubegila imkhuba bayi family of 6 3 hamba nomama 3 hamba nobaba laba bahamba nomama bagila imkhuba laba bahamba nobaba benza lutho uncenga yena ukuthi akafe useke wahamba wazwaya nakwezinye indawo esingazazi thina and baphelile abantu estradini uthi mayefika lapho ufica yonke igenga sestradini ebifa ngokugwazwa nangokulinyazwa uyifica lapha ukho umama lokho emncengile ukuthi akavuma ukuthi afe usekugula isikhathi eside njengoba efika so unfortunately wasinda wahamba
kodwa ngithe ngithi ngiyezwa kuthiwa hayi wagcina eshonile. Okay. Ngendlela ayenesibindi ngayo wayengena ngisho kuma caves, kwaceza kunama caves, wayengena ngisho kuma caves la asabisayo la kuthiwa kwangena khona inkosi uDinizulu ubuya phakathi yena. Aw, so amandla akho wathatha kene uthwele ngaye kahle. Mina ungizwa nginamandla ngikhangana usho ngani. 1944. Kumele ngiyamchukuluza nje. Isibaro wami umtshani. Sino mlawuthi la kanye ke nomlekeleli. Kombe ithini lencwadi zonke uyikhipha umlekeleli? Isihloko sakhe. Isihloko sawo sohlaza lena entsha ithi uyokhula uzukhokhobe. All right, nazo ukukhuleke. Manamba zabo zowathola ngasigcineni. All right, uzimbongo la uthi siyabonga kakhulu kwimpunga kanye nomantshinga, siyabonga kakhulu ngohlelo. Ngithi nje angibalule la ukuba khona kokuthi ke kwenzeke kube nezimo ukuzokusaleka kweingane okanye emndenini esingeke sakwazi ukuthi silungise thina esiphilayo kodwa esingayigeza ukuze zilungiseke. Ningakuvumela lokho? Ngizocela nje ukuvuma bese ngiya-elaborate mangabe ukuthi kuyenzeka. Yeah, sure. Sohlaza ake ngubekele nje ngezinto eziningi. Bakholwayo uJesu asimazi wayezaleka ngale ndlela ngoba kwenze njani. uMoses wayezaleka ngale ndlela ngoba kwakwenze njani. uDavid wayezaleka ngale ndlela ngoba kwakwenze njani. Ukuzaleka komuntu kunemfihlo yakhe. Even uSamuel obani ababe namandla be strong ba holy sizwe. Then even ngikubekele nangasimo nje sakhona la. Isilo sethu lesikhona sesikhotheme. Sizalwe lapha kwaNdwandwe, asizalwa ngaUNdlunkulu eganele kwaZulu. Ngiyaxolisa mangabe ukuthi mhlambe kukhona la kuphoxa khona lokho. But ekugcineni kosukwaba isona saphatha isizwe samaZulu. Then nabanye kweminye imizi kunabantu abafike kube ne question ukuzaleka kwakhe. Makuqhubeka isikhathi manje niyabheka hayi uSohlaza wayezalela ukuthi awuphatha igagasi. Niyayibona indlela izinto ezenzanga ngisho noma eliphethe awusoli. Uyayibona unendlela ozalwa ngayo uzalelwa isimo esithile okwakho ukuthi abantu mabephakathi kwakho bangafuni ukukushintsha bakwenze le ndlela okwabo ukuunderstand abafunda ukuphila nawe. Right, sure. Mbanjo? Yeah. Uyabona lesimo lesi esibalulwa uzimisele lapha na Sohlaza sibalekile kakhulu. Kufana naye lo okade eshayile umlaleli. Uyabona ukuthi uyababheka ukuthi isimo sabo okanye isimo sika mama wabo abasiqondi. Kodwa lento eshiwo uzimisele ifakazela kona ukuthi kufanele bawuvuse lo muzi kaGogo ngoba ukuzaleka kukanina abakwazi okusho ukuthi ke kufanele ukuthi leyo nto kube khona enye indlela ezolungiswa ngayo bese izinto ziye phambili. Okay, something to digest nje. Zobe seneyiphendula kule mbuzo lo. On Twitter khona Melusi la uthi ngifisa ukwenza inhlambuluko phakathi kabazali bami bobabili basaphila kodwa nje bagcina ngokubingelelana. Ubaba kangena ekhaya uma ungabuyanga thina lokungakhulumisana kwabo nezinkulumo ezake zashiwo ziwela kithi, so inhlambululo yabazali basaphila bobabili kuzokwenziwa kanjani? Right, there is kuzoba khona ke another one ukuthi please ask lapho kombanjwa benoxolani what is the difference between idlozi nethongo. Note that. Then bese kuzoba ke florist ebuza ukuthi how do I conduct a ceremony noma ritual to welcome our ancestors into a newly built house? Ayeza ke ama answers ukindaba egagasini ngiyawathatha nama voice notes ku 031 ku 078 934 2827. Indaba egagasini my guest is uXolani Mtshali kanye nomlekeleli Mbanjwa. Sizophuthuma ke bese sithatha usikhumbuzo nosephephelo sobashaya nje belandelana. Okay, nama ama tweets inhlambuluko yabazali basaphila bobabili. Mbanjwa abakhulumisana. Yes. Sohlaza lento yenhlambuluko yabona abazali njengoba bengakhulumisani bobabili inkinga leyo. Kubalekile ukuthi bona njenganabantwana befisa ukuthi abazali babo bahlangane. Abangayibuki kubona abazali. Kodwa sike sithi ukuhlehla kancane kube khona izinto esiziqhwandayo ekhaya emlandweni ukuze sibone ukuthi abekho yini abantu abake benza into efana nalena phakathi kwekhaya ukuze sizolungisela bona bese siyabuya sesizolungisela labo esibabonayo phambi kwamehlweni. Okay. Alright, so kuya ke kubantu ababonayo nabahlolayo, right? Ukuze babheke ukuthi lento isukele emuva yini nanokuhlala phansi nje njenganomndeni nifune umlando wasekhaya. Sure, yezwakala. Salusithatha ke le yedlozi nethongo so that ubuyiswa komuzi akuthatha umtshali. Ubuze umlaleli ukuthi ikhona difference na. Sohlaza umehluko phakathi kwedlozi nethongo kukhona. Idlozi masikhuluma ngedlozi sisuke sikhuluma Sohlaza ngomoya
womuntu ofika uzombatha umuntu emhlabeni ngoba ukhalela ukuthile. Wezwa lento ngishoyo? Okay. Idlozi umoya owembatha umuntu ophilayo ngoba ukhalela okuthile. Ufuna ukulungisela okuthile sohlaza. Kodwa ithongo sohlaza ingako kukhona indawo ekuthiwa kukwela amathongo. Abantu mabehamba emhlabeni abahambi ngendlela efanayo. Kukhona omunye ozohamba ngendlela engeyona. Yes. Amathongo angayithandi. Ozothi uma efika ngale. Yes. Amathongo athi wena ungeni. Abesebuya kusohlaza ngendluzula adlozomela usohlaza. Amenzise lento ethile othola ukuthi ugwetshelwe yona ngale. Okay. Kunezinto eziningi sohlaza othola ukuthi azingeni kwelamathongo. Yes. Lo muntu uzobuye eze kumina angiphuzisa utshwala kakhulu. Azanginike ngisho imali yokuphuza utshwala. Okay. Kanti ngale kwelamathongo uthola ukuthi yena utshwala indlela ayiphuza ngayo wayekade ona enza izinto ezingalungile. Okay, so you're saying ukuthi ke uma idlozi seligeziwe lalungiswa then ke liqualify liwelele ngapha selamathongo. Okay. Yeah, uhlabangani that's your understanding as well I assume. Khona nje insizwe yayijwayele ukuthoma lapha emsebenzini ithi khona insizwe ibhema kakhulu. Athi tshela lo muntu wakungenayo ukuthi akabhema ahambe. Okay. So ufakazela ukhathini. Ukungenwa nje umuntu usuke ecela uxazululela inkinga. All right. Yes. All right, sure. Usakhumuzi uzobaletha kanjani ke ama ancestors as the term he used? Okay, right. Nansi indlela yokwakha umuzi sithe masikhuluma sayiqala. Uma wakha umuzi it's either kukhona umuntu ekhaya oyihead yabantu bala ekhaya. Ngesikhathi ngakho umuzi ngiyabika khathini sengakho umuzi lapha ya. Afike ubaba ahlaba isoyi awuqamba igama lo muzi. Mhlazane kwenza umcimbi la ekhaya ngihlaba inkomo ngobika. Ilapha bonke abantu bakithi bebonakala khona nabantu bendawo sebebona ukuthi obani abantu bakithi angitingisiwe kwala ngisuka khona futhi angixoshwanga ngoba ngithakade ngizokwakha nje njengesakhamuzi iyona ndlela kosuqala ngayo ubika ukuthi umuzi uyakhiwa ukhona ngowasematshalini noma wakwaMthiyane. Iqala lapho ke indaba kusungakwenza kokungama ritual ke ongendlela yakini ukuthi manje enzo kungamasiko nokuyini nikwenza lapha emsamo nibambe igunonduleni lapha it's okay fine well and done but nje mawuqala uhlaba inkomo uthi ubika umuzi qale ngale yambuzi yokubika umuzi vokolo kwandisa ukudla ngenkomo kwachithwa amavovo la ekhaya gcwala ibala kwenziwa yonke into kwadliwa emva kwalokho abantu bagxuma bakuthiwa ugiya soqedile. Okay, let's do this now. Kunomuntu ohlala kwi-estate ohlala eflatini ohlala kwi-village ohlala emqashweni not emqashweni kahle hle like uthenge i-property not necessarily ukuthi angakwazi ukuhlaba imbuzi kuyona ikubo lelo le yokubika ke ngalendlela osho ngayo uzoyimisa kanjani? Ake ngithi sohlaza into uyenza yenelise wena nabakwenu. Yes. Ngubika kubani umuzi. Angiphuma ngekhaya nginiflathela ngihamba. Wozani nizobona ukuthi ngikuphi manje. Ngibika umuzi wakithi kwabakithi. Okay. Aba represente bane abamela amadlozi akithi hayi noma bekhuluma kade siye kwaMthiyane sifike sadla sathwala sabuya zonke izinto bengibika umuzi wakithi kwabakwethu. Okay. Then ke ngesikhathi kufika abakwethu kufika obani kufika okhathini abangomakhelwane bami bazobona abantu bakithi emva kokuthi ngibani ke lona ayi umakhelwane wami lona esizwana naye kakhulu ngibani lo khona le ndoda ebihleli lapha ngasemnyango iyona engayethembi ke ingimise kabi la sebeyazi nabakithi khona indoda engamisene kahle nayo la kodwa indlela ubika ngayo umuzi la no wayichaza khavela konke usegagasini ngizokwenza njena ke ngizathatha isikhumbuzo in that sequence zoqala ngosikhumbuzo Newcastle ngisuka Newcastle ke ngize ngenene emnambithe ngithi vele indlela ihamba kanjalo before ungena u-N3 mawusuka ngale uzethekwini sho sikhumbuzo njalo siyaphila mfethu umbuzo umbuzo enginawo la ake ngithi bengizwana nomuntu waka usebenzisa isibongo sababakhe but yena ukhulela kamabaso umabaso lo ahlaku uthi yena umabaso hlanguza mina ngukhumalo so bizwana so sagcine sesima ngoba ngenkinga yesibongo so bengifuna ukwazi ukuthi ngabe le nto iyalungiseka mayilungise ilungisa kanjani? Okay, ngokusheshsha nje bani khathi sohlaza umne wethu bayizihlobo impela umabaso nokhumalo into eyodwa akufanele ukuthi siyelena le umabaso nokhumalo into eyodwa. Okay nazo ke sikhumbuzo hayi ngiyabonga
All right, sure. Abhidla izinto yabantu Alex abantu bezakhela into yabo. Okay, angibuye ngize lapha. Kunezibongo la othola ukuthi azidlelane noma ziyadlelana. Okay, right. Ngesizathu esithile abantu bagcine sebe mbatha ngengubo eyodwa bezibonga ezizodwa. Uma ngabe behamba ibanga ake ngithi njengoba sikhuluma nje abantu bazozala abantu ingane zezibe ntathu ngeke ukuthi abahlukane labo bantu. Into abayibonayo ukuthi bona ithanda ukuba yihlazo phezulu kwemizimba yabo abayigeze besizwa zibongo zabo bobabili bevumelana futhi abantu beyibonga ukuthi okay ingane zami senihambe naze nafika kuleli banga ngoba senifikela angeke sakuhlehlisa lokho. Ngoba into abeyisho yena eyokuthi bathakazela ngokuhlukile. Kodwa ke akusho lutho bathazela ngokuhlukile but basibongo sinye. Uyamfica umuntu wakwaMthetho egane kwamasondo. Okay. All right. No, I hope uphendulekile point. All right. Ngifuna ukuhlala khona eMnambithi. Kusiphephelo. Angukhuthaza ukuthi abaganana abantu. Sekwenzakele baze banqunelana laba bantu bambatha benza yonke into. So kulungisa. Uma ngabe ukuthi bafuna ukuyilungisa into yabo mayipheleliswe then abalungisa ngendlela abazolungisa ngayo. Sure. Baphelelise. Yes, siphephelo sikubingelela. Ngiyaphila imibuzo nayo u2. Umuzo oqala njengoba sikhula sintsha ngifuna ukuba nomuntu engizokhulisa naye ikhaya. Lo muntu ngiyamcela kuphi emsamo noma ngicela kogogo emathuneni noma ngimisa kanjani indaba yomuntu engifuna mhlawumbe ukuthi engibekelele akhe naye ikhaya ngibe nezingane. Okwesibili umuzo. Mancane ke mfethu. Umcela engakafiki ukuthi ngifuna umuntu not ukuthi usum identify already. Engakafiki ngoba ngikhole ethinta kumele uapprove abadala ngithi. No, I hear you. Wesibili umuzo nakho. Njengempilo kaZuma uZuma konke kuhle kuqala ngaye nokubi kuqala ngaye. Umhlaziya kanjani umuntu ofana njengoZuma? Uthini question yakho because mawuthi umhlaziya kanjani umuntu njengozuma it's too broad. Nje umuntu ofana nje umsholo yonke into eqala ngayo uyasathatha lento yagcina ngathi futhi kubona umuntu oqala oboshwayo ngaye into enhle impendi yabo yini leyo. All right, no I get it. Sure. And then bese sivala ngo-Anonymous eMnambithi again. Anonymous sabona? Yebo Mthiyane naphini. Hayi siyaphila bhuti. Cha, angizokwanda kakhulu kodwa ngifuna ukuthi bengihlazile lapho umfowasha abangani noSikhangane. Ngifisa ukwazi la mangabe umkhulu ukuthi wayeganga nangithi wayeganga usolakala ekutheni wayibuye egwazi la kubakoti bafowabo. Kuphinde futhi umkakhe okugogo kimi wayenenkinga okungasithandi. Phela ukuthi wayengasithandi kwalomuzi esinawo wathi akafuna ukuphumela kuwo. Manje sekuvela inkinga zokuthi umkhulu kuyade ngekho sonke lesikhathi angazi wathathwa kanjani masizo ngumuntu okade ezosiza. Esimene sikanjalo simbuyisa kanjani umkhulu asondele ekhaya ngoba siyezwa kuthiwa akekho and nami ngikaze ngibone ephushini. All right, no icacile. Matata ngicela ukudlula ngizonika nje iminute nilihlephulelane ndawonye uzoba isoka mtshali prove it. Okay, ngizocela ukuthi umfowethu lo angivesana nje ungithathele number yakhe umfunda akangithathele number yakhe la soyikhuluma ngayo. Then bese ukuthi lo mfowethu wamadlozi wamathuna ayikho into oyicela emathuneni. Ake ngisho nje ithuna ucela nje ethuneni kuhlala abantu abafileyo namoya emibi ihlala eduze kwawo amathuna lawo igade wona ama mistake afana nalawo. Uma ngabe ufuna into ukhuluma ekhaya wenze yonke into uthemeleze uthola isibusiso sekhaya uthole yonke into even uyolithinta ithuna ugaya utshwala uhamba uyogeza ithuna ubuya lapho ihlambululo ubuye emathuneni. Okay. All right. Ngikholwa ukuthi uphendulekile. Sibonga kakhulu mfethu and good luck. Then Indaba kaZuma. Sohlaza mangilalela indlela ayibeka ngayo umne wethu nakuba ngezugxila nqamalala ngizobuka lokho kade kusho ukuthi umuntu onenhlanhla izinto ezenzeka ngendlela kodwa lo muntu akayanga esikoleni. Yes. Umuntu sohlaza kuyenzeka uthola ukuthi ekuzalweni kwakhe uzalwe embathisiwe isimo senhlanhla okanye uzalwe embethe. Umuntu onjalo umezolandela yonke imigudu yakhe nekufanele ukuthi ayilandele izinto zakhe zokwazi ukuthi zikhanye. Siphimbiswa yini pho? Nakho ngicela umedela ukhathini. Igama likaZuma ngakhuluma la ngelina ngathi asilandela amagama ethu. Igama likaZuma liqanjwe umkhulu wakhe uthe umhlanganyelo. Then igama la professor into eyayingakenzeki namhlanje iyenzeka. Ukuzalwa kaZuma uzalwa ebukhosini as a politician ubukhosi nobupolitiki kujwayele ukuhambisana emva kwalokho ube yipolitician evelelayo. Bese kukulandela kokulandelayo. No ngizwa kahle. Lesson eqambeni ingane. Mtshali utholakala kanjani? Ngicela ukuxolisa ukungatholakala. So phezulu ukuthola kanjani sizobuka ukuthi uzo advise. Imina ngizoyithatha inamba yami phone. You see the power yalabantu esithi imbambo zethu akuyilutho libuyayo.
Cha kuganga abalaleli ngenamba bakhuthuza abantu. Okay, ngizwa kahle mtshana. Alright Khathini? Yeah, sohlaza impunga yesintu abantu abafuna ukuthola incwadi siyatholakala kwinombolo ethi 078 959 1894. Okay. Yeah. No, siyabonga kakhulu. Bekungumlekeleli Mbanjwa, kade sinaye kanye noXolani Mtshali bekwama guest ethu ke namhlanje. Ufica sele phakathi uhlelo. Kwakuyinkinga yakudala leyo in 2021. Kuthiwa go to i-podcast uzoyithola kwi-app Gagasi FM and lolu hlelo ke kade ulibuka ungalithola futhi again recording yakhona mawungasuye kuyona i-app Gagasi FM uzothola ama videos akhona na ku YouTube ungalithola. Ngingalex Mthiyane, indaba ibeyiproducer Mr Mfundo Mabaso. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.